lona lo ndiyamazi lona lo kodwa abanye aba hey akubona ba hayi abafani nawo nasekhaya abafani tu then nje njonga namehlo wabo ngibone la mehlo lo andiwazi lapha ekhaya ngokuleyo ngiphatha kabuhlungu nto leyo ngiphatha kabuhlungu kakhulu tata. Akangibingelele embukela lapha ekhaya igama lami ngumzothule ngokashembe isibongo mfoka skopti la khala masokito betotela empahleni umphendle manje umama omkhulu isiqaqaza ibhodonga ngaphansi ngaphezulu thana ngikhona ngoba zonke intombi ziligundile uhande mande yacije imambo acije umsholona intombi zimbili inyaka enqethinye seClermont anobone namajuba amabili esha ingoma phezulu kwentaba yezulu unamaqofoqovu umkhonto oduke nebindi ngithumile lapho wafa mina ngiyabingelela le Inethezeka TV gama lohlelo sithi uphila kanjani sibhalele nawe sokwazi ukusondela kuwena mawukuya ukuthi useThekwini sifika qathatha eGoli kaNtokazi yaduma einsukwini eingangakanani sobe sisempumalanga province ngoba baningi abantu abasibhalele nakhona njengamanje sile eGoli kaNtokazi yaduma anyama iphela amazinyo endoda kamntanami wendelephi no siyabingelela ngalesi sikhathi Inethezeka TV umfowethu sibhalele la unodaba ol serious kakhulu olthinta kakhulukazi indaba thinta umuzi wakhe uyena ozoconfessa ukuthi usibizeleni ubatshelile ukwazile ukukhuluma nomama wekhaya ukuthi ubiza abantu baka TV kukhona udaba afisa ukuconfessa khona la ekhulume futhi kuyena umama wekhaya ngoba unabantwana naye njengamanje mfowethu siyakubingelela siyokwemukela kunethezeka TV ngoze mhlekazi ngingaba njani namhlanje sikhona mhlekazi umhlekazi ufike ula eGoli njengamanje ngokusebenza usithinte wazi wathi unestand futhi khona la eGoli uneminyaka ufikile la eGoli ya kuneminyaka embalwana kodwa iminetsanga kakhulu mhlekazi lapha eGoli namhlanje ndinibhaleleke namhlanje ndimanza apha kuni ngoba ninengxaki apha kwami endikhatazayo kakhulu kuya kwenzeka kule minyaka edlulileyo into bana ndibe nengxaki kulomhlaba ngezantsi ndayenenze operation kogqirha kwanyanzeleka ba andikwazi bandifumana abantwana ngoku lonto leyo yandikhathaza ngoba ndibona umama lo wasekhaya into bana uyaqhubeka ekhiqiza abantwana endiqondayo into bana akungenzeki bangaba ngabam kuba kaloku ndiyazazi mhlawumbi mna andikwazi bandibe nabantwana so lonto ndiphatha kabuhlungu le benifuna nenicazelelo lolo daba olo. Okay umama wekhaya akanazi insolo zalokho futhi akwazi ukukhuluma naye ngalolo daba bengekayivusi lonto leyo ngoba nomakhelwane bavele bacima ngawo abantwana aba because sinayo umntwana oyi1 wanga 2018 esinaye lona lo ndiyamazi lona lo kodwa abanye aba hey akubona ba hayi abafani nawo nasekhaya abafani tu then nje njonga namehlo wabo ngibone la mehlo lo andiwazi lapha ekhaya ngokuleyo ngiphatha kabuhlungu lonto leyo ngiphatha kabuhlungu kakhulu tata. Ngizwe kahle mhlekazi ake siqale la umama wekhaya sithema sokhuluma naye sathi udaba lizothinta abantwana kwangathi uyanqikaza ukuthi engakhuluma udaba kanjalo wathi udaba ongathinta umndeni ngabe siwazisile yini umndeni ngalolu daba uyabona into kanjalo ngifuna ukubheka wena ekutheni ukuthi ngokohlangothi lakho emndenini bakhona yini abaziyo ukuthi le operation owayenzayo ngeke ukwazi yini ukuthola abantwana mhlekazi zange ndichazele abantu abaninzi pa efamily ngoba uyayazi kaloku xa kwaziwa nobana awukwazi ukuqhubeka nabanye abantu noba nabantwana baye bakubone ngenye iliso kokowenu bana udeleleke into yabona bakuthuke so ndayikhipha izimfihlo yabona so zandithele namntu kakhulu pha ekhayeni. Okay ake sibuye ioperation uyenza wena usunomntwana lo oka 2018 usho kanjalo kunalabantwana ke ababili asebekhona njengamanje nakuba singeke sibaleke iminyaka ukuthi umthole ngamuphi unyaka omunye wamthola ngamuphi unyaka ngezathi ezithile nokuthi kungaze kunaka abantu abaningi kakhulukazi laba basondelene nani ngifuna ukubheka ioperation after ukuthola umntwana wayingakanani lo mntwana ka 2018 mhlawumbe kwasehlanganisela unyaka wenze ioperation kwakuyisimo esikanjani esikwenza ukuthi uze uyokwenza ioperation esithweni sakho sangasese umntwana wesena 6 months bandikhumbula kakuhle kwenzeka into bana kanti kufanele bane nengxaki yangaphansi lobana andikwazi bandiqhubeke ndibe nabantwana ngenxa yezigulo ezikhoyo ke kwakubhlungu kakhulu ngoba kaloku ndandinesifiso sobana ndikhulise ifamily yam usapho lwam lwande ngokwababhlungu kakhulu lobana ndifumanise into bana andikwazi phinde ndibe nabanye abantwana siyabona so lonto leyo yandiphatha kabuhlungu kakhulu lonto leyo but ndiyabona umama lona ngathi no wena wonwabile kwela
cala uyaqhubeka uyazala lonto le eyayiniphathi kahle kakhulu ngoba kaloku abantwana ndiyabakhulisa ndiyabondla kodwa iba khona lantu bana abantwana sengenzeka bandendlela enye indoda yabona so le ndiphathi kamandi kakhulu kabuhlungu okay ngifuna ukubuya la uthe wena usibhalela wathi uke wahamba wabuyela kephi kodokotela kogqirha uyobheka khona ukuthi ngabe ikhona inkinga ekhona ngenkathi uyohlola usengaba nabo abantwana bathi bona ngeke bese ungabisaba nabo abantwana uya lapho umuntu wesifazana umfihlele futhi nakhona mhlekazi sanimxelele ngoba mhlekazi ibhlungu letho. Okay kulungile ngisacela ukuthi ukuma kancane kona ngizobuyela kumama ngalama angikubingelele ngwamukele kuNethezeka TV. Yebo sawubona bhuti njani? Siyaphila nangu baba wekhaya unenkinga la sekunesikhathi esibhalele inkinga yakhe ingoba seyichazile kulolu daba wena uthini ngalo leli olizwayo ngoba esechaza baba wekhaya. Mina ngizosho lutho ngoba vede ungifihlelile ngihlala naye endlini. Angazi ukuthi ube ngifihlelelani kodwa mina abantwana ngiyabathola futhi nguye yedwa umuntu engithi ngibathola kuye. Okay ake sibuyele kuwena ke ukuthi ukufihlelile ukuba akufihlelanga ngabe uyayiunderstand lento ayishoyo. Angeke ngize ngithi ngizoyi-understanda ngoba nakho ngiyakhulelwa ngibe nabo abantwana. Manje ukuthi ke uthi yena akabathola abantwana kodwa mina ngapha ngiyakhulelwa. I understand yona lento kodwa ke ngoba uyayisho ngendlela ayisho ngayo kodwa phela odokotela babuye bakhulume into engekho bathi ngeke ubathole ujike ubathole phela nabo babona uNkulunkulu. Okay ake ngibuyele emuva ke ngibuyele kuwena ukusuka kwakho nokuhlangana kwakho naye ngoba nangu umntwana oqala wa 2018 wena nihlangana kanjani nokuhlala una umndeni una ifamily ukufika lapho kuze kufike lapho kufike kanjani kukhona izinto enireporta emndenini ezinye ezenzekayo ekhaya? Yebo nginawo umndeni ukuhlangana kwami naye ngahlangana naye ngifunda isikole ngoba nomntana ngimthole ngifunda isikole. Oh yeah. Mina ngisanda kuqeda esikoleni. Yes so loqala ka 2018 nomntwana. Yes ngimthole nje ngisesikoleni. So umndeni uyakwazi nawo ukuthi sihlala ndawonye kodwa phela ngeke sikwazi ukuthi sikhiphe imfihlo zethu zasekamereni nomndeni kodwa nje uyazona ukuthi sihlala ndawonye sinomndeni. Ngifuna ukubuya la ngizobuyela kuyena ubaba wekhaya ngoba inkinga kwathiwa ngeke ebe nabo abantwana mase sibheka ekutheni ukuthi wena owakunothisa after u2018 enalo mntwana kukho ekamereni wayisafana nakuba ioperation enzile yena wakufuhlelela abantwana kodwa ioperation uyayazi ngithi? Yes ngiyayazi operation. Okay ngisengifuna ukubuyela lana ke ekuthenini ukuthi ekamereni wayisafana wena mawuqhathanisa nangaleso sikhathi ningamthola umntwana. Usafana yena noma phela kufanele sibuye sicophelele ngoba phela ioperation i-sensitive. Oh yeah. So kodwa yena usafana and akukho kuhlukile ne? Akukho kuhlukile yonke into nje i-right. Okay. Ngizobuya kuwena emhlonishwa ngoba udaba lube imfihlo eside isikhathi. Kukhona izinto ke eziyazenziwe uma kuya ngokuthi ngithola abantwana noma unabantwana futhi awuthembi awukho into wena oke wayenza abanye baze bahambe inyanga abayobheka noma hambe udokotela uthile noma into ebikushaya wena mhlawumbe imali yokuthi mhlawumbe uhambe uyochecka iDNA? Into ke ndayizama le dimension eDNA kodwa ke naxa ngazange ngiphumelele ukuyenza ngoba lokho isendi zingaveli ngamanye amaxesha kuba lo sine standanyana nathi episode esinaso sesibanga ba sikwazi basenze impilo yabona sami impilo nathi imali ibe khona ngamaxesha amaninzi naxa uyazi nobana sinabantwana funeka sondlile sona sesiyabantwana esikolweni so kuye kubenzima nobana ndifumane uncedo naxa ngike nazama nembiza kodwa hey zange bekho ndisebenzayo kucala lami. Okay ngifuna ukubuyela ke la ekutheni ukuthi emphakathini nakho banibona nihleli nabantwana bathini bona emphakathini into yeni ime kanjani emphakathini? Emphakathini akho nto ingake ethedisayo ngenxa into bana bona baye bacinga into bana abantwana ngabambona ngenxa yobana bana ndihleli nabo kakuhle sonwabile akho nto yenzeka la but abayazi noba deep down ndonwabanga ngaphakathi ndonwabanga ngoba ndinentsolo endinazo nemibuzo engaphendulekiyo kumama lo.
Okay. Umbuzo wami uthi mawungathola ukuthi abantwana abakho ungenze njani? Ndingavuya kakhulu mhlekazi, ndingavuya kakhulu. Mawungathola ukuthi akubona abakho ungenze njani? Oh, ndinganqunguphala mhlekazi kakhulu. Imali. Nizoqhubeka nihlale ndawonye estandini noma kwenzakalani? Ndingathanda ubana siqhubeke ngoba kaloku le minyaka siphilileyo sobabini akuzange kube khona ingxabano nempixano ezibangela ubana ndingonwabi emtshadweni ngaphandle koba ndingakwazi ubana abantwana. Oh. Yeah. Oh, kusho ukuthi ubudlelwane benu buhamba kahle. Ukuthi manike nahlala ndawonye la lezi ndawo kuthiwa yini itende. Baqhamuka abanye sebethi hayi isemshadweni unkosikazi ethi omunyayi ubani uwife wami noma kona lamagama eniwasebenzisayo. Kodwa ngifuna ukubuya la ekuthenini ukuthi ke ekhaya uzothini uzodlulisa lo daba ekhaya lufika ekhaya uma kuthiwa uyathola ukuthi akubona abakhona abantwana Kuzonyanzeleke into bana ndibazise ngoba kaloku le mfihlo engaka nikwazi uba ndingagcina ndedwa nomnkosikazi wami ngoba kaloku kukhona abantu abadala abangaphezulu kwami abafanele bayazi into yobana kwenzeka ntoni ngempilo yami ezithi ndiyaba-update into yobana ngoku kwisigaba esithile ngokwempilo nami so that bakwazi into yobana bazise kubantu abadala abasele beyadlulayo ukuthi izinyanya uyaqonda. Oh, yeah. Yeah. So ndicinga njalo bana andikwazi bafile into enkulu kangaka ngoba inkulu ndaba lena andibhlungu kakhulu. Okay, usuthinta ke nabantu abadala wathinta nezinyanya mabethi sonke lesikhathi ubufihleleni ekutheni ukuthi unomthungo kwagcina sekuthiwa ngeke ube nabantwana uzophendula uthini lapho? Ngizabaxela ke lokumana into bana ingulo endaba nayo engazange nikwazi ba ndiyiveze kubo ngenxa yento ba ingulo sensitive kakhulu andikwazi ba ngase ndithethe nabani na. That is why ndize ndithetha nonkosikazi wami lo wami ke dilapha naye namhlanje. Okay, ake ngibuye kuwena nkosazana nihlala ndawonye njengamanje wena uthi abakabani abantwana awuqinisekise ngiyafisa ukuthi lokhu uqinisekisa ngempela abakabani abantwana Abantwana bakhe. Abakhe nje uyena yedwa ngimazi. Oh yeah, akekho umunye okengenela. No, akekho omunye uye yedwa ngimazi njengoba ngisho ngithi sihlangana esikoleni and akekho like akekho. Oh wena busafunda. Bengisafunda mina. Yena ubesevede sesebenza kodwa mina bengisafunda. Yeah. Angazi kufanele akholwe yile lokho engikushoyo. Okay, mangathiwa ke sithi thina sizokhuluma nabantu kwenziwe iDNA kutholakala ukuthi kume kanjani ungathini kulolo daba ungavuma wena ukuthi yenziwe sithi sisuka la eGoli siyenziwe kwaqedwa amaphepha makuya ngothiwa ayashesha ukutholakala sheshe siwathola na kanjani wena ungavuma ukuthi sikwenze lokho? Ngicaqale ngibuza ukuthi yena akangithembi na. Njengoba nje ethi ufuna iDNA akangithembi na. Ukhulumela ngicela ukumkhulumela lapho ushilo wathi yena vele unezinsolo ngaphakathi ngoba abantu mabesho endaweni bathi uhleli kamnandi nefamily behleli kahle angithi ukushilo lokho ingakho ke ngimphendulela lapho angifuni lokho sibuyele emuva ngoba sifuna iway forward ukuthi thina mangathiwa siyasuka manje la siyokwenza iDNA sesiqalile mhlawumbe saxhumana nabantu abathile esoyenza nabo iDNA uyavuma yini noma cha? Yebo ngavuma. Okay, abantwana namanje usamile abakhe. Yebo abakhe. Okay. Uyamazi ukuthi uthini uyikhulumela yena umama wekhaya. Asibuyele kuwena njengamanje ukuthi kuyokwenziwa iDNA uthi uyavuma uthini ke njengamanje? Ndingayithanda kakhulu bakwenza iDNA ngoba ndiyambona mangathi akaqinisekanga naye kwelakhe icala ngoba iDNA iyona into engaprove nobana abantwana ngabam okanye angabongo abam na. Okay, mayithi ke ifamily usuyicelelile ukuthi ngenxa ukuthi labantwana akubona abakho ngeke bemukele yena njengomakoti kwifamily ungathini lapho? Kaloku xa seke bangamukeli ke wozanyenzela babamkele ngoba lokho ngumfazi wami kwaye ke lokho anzukwazi ukuthi ndimlahle nje ngoba kaloku sinengxaki ezikhoyo emtshadweni ngoba umtshado namtshado unengxaki zawo so ngoba nyenzela babamkele ukuba kabamamkeli ke kuyenzela ba ndihlele nomkam bona bayazi babazikhuphile empilweni yami. Okay, angithi abantwana kuthiwa abona bakhe mayiphinde ethola omunye umntwana futhi phezulu kwalesimo uzokwenza njani? Hayi kaloku izaba yingxaki enkulu kaloku leyo. Yabe ingxaki enkulu. Hayi uyizwele ke mama okusho ukuthi sizozama iNethezeka TV sikhona
lo daba fanele lunge na kanjani uvumile ukuthi akwenziwe i-DNA sozama ukuxhumana nabanye abantu abazokwazi ukuthi basincede nawe ngiyacabanga ukuthi uzothokoza ngalokho emva kalokho uma umsebenzi ushesha niyowathola amaphepha na kanjani Nethezeka TV ikhona lazona lezi indaba elogcina ongalisho ngemfihlo oyifihlela kakhulukazi abomndeni ophinde uyifihlele nonkosikazi kodwa leli lokuthola abantwana ungathini ngiyalibona likankosikazi kodwa umndeni kakhulukazi ngoba umndeni ungaze wenze usiko wenzela abantwana bonke abantwana ngezinto ezixhumalana nomsamo kodwa igcineni labo bantwana kubona bakhona ungathini khona kulokho ningathi into bangaba ugcina imfihlo enkulu kangaka kwifamily yakho ayonto ilungileyo leyo kuba kaloku into ezinje ziye zidibanise nabantu abasele lokuthula yabona ngoba imfihlo ziyebangela nabantwana bangaphili kahle empilweni nxa bana abaziswanga ebantwini abadala ababelikhaya ngibona so ukuba ngafumanisa into abantwana ndibalise ebantwini abadala basekhaya which whereas bengengobasekhabam basekhaya izoba khona ingxaki zabavelela ngoba lokho azozinyanya zabo zamanyani eziya okay wena awukakabazisi labantwana ezinyanyeni wawulinde vele lesimo ukuthi kudlule kusona okay kubonga mina Nkosazana sibonga ithuba nokuthi uvume ukukhuluma nathi nakuba udaba belithinta wena kakhulu ufihlelwa sibonga kakhulu nihlale kahle eniphathene kahle kuze kufike egcineni uma kuya ngokuthi niqhubeke kahle wena angithi usaqhubeka Yebo ngiyaqhubeka. Okay ngoba uqhubeka naye uqhubeka nabo ngoba uneshow ukuthi abantwana abakhe. Yebo ngineshow ukuthi abantwana bakhe. Okay sobona ngemiphumela iNethezeka TV sibonge Mteka baba sibonge Nkosazane sibonge nakubo bonke abathe basibhalele ngoba sila igoli kubalekile ukuthi sikhave izitori ezithile abanye bayaqhubeka basasibhalela sisabacinga abanye basaba nje umsebenzi kodwa lo daba luyaqhubeka na kanjani ngoba ekhuluma kanje umama wekhaya ekhuluma kanje ubaba wekhaya ukuthi bona bazoqhubeka hayi asingene thina lapho kodwa egcineni ukuthi konke kuvele obala ukuthi kume kanjani ngoba ukhalile ngemali ukuthi kuyenzeka ukuthi uyihlanganisa kungaveli kahle imali ukuthi engakwazi ukuyokwenza iDNA test la iNethezeka TV igama lami umzothule langa lakho sabatho wasman DJ Ponya Points izohlengina zonke izinto eziningizimu Afrika iphinde idibane